Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Umnyeni uvulele Ngenhlamvu kuNkosikazi kanye neShende. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibole khona le video. Mangoqala isijonele elikhasi wamwelekela igama lami ngusibonga konke wakandwande Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Sisale sishaqise umphakathi isigameko sokubulawa ngehluku kowesifazane kanye neShende lakhe ehlane lokishini eCreighton ngolesibili. Kubikwa ukuthi abagilwa abebefundisa esikoleni esisodwa babhadanywe ngumnyeni walo owesifazane ngemumva kokulunywa indlebe ngumuntu othile wasendaweni. Ngokusho komthombo umnyeni kuthiwa usebenza eThekwini uthathe isinqumo sokutheleka emzini wabo ngaphakathi kwamabili ukuze abone yonke into abetshelwa yona. Kuthiwa ungene waqonda ekameleni labo wangabuza lutho wavele wavulela Ngenhlamvu. Kuchaza umthombo ozibonela uthe unkosikazi kaMsola neShende lakhe bafele endaweni yesigameko. Kuthiwa uthe mayiqeda ukubadubula wabe esesidubula naye kodwa Ngenhlanhla wangafa ube esephuthuniswa isibhedlela ngokukhulu ukusheshsha uqashwe ngaphansi kweso lamaphoyisa. Echaza ozibonela uthe unkosikazi ubenguthisha esikoleni sendawo kanti iShende lakhe belingumsizi wothisha khona esikoleni esifanayo. Uphinde waveza nokuthi iShende belingomakhelwane liphinde libe ngumshana. Echaza ozibonele ngabantu abathe ozibonele ngabafu uthe unkosikazi bengithisha esikoleni sendawo kanti iShende nalo belingumsizi wothisha khona esikoleni esifanayo. Uphinde waveza nokuthi iShende lingumakhelwane liphinde libe ngumshana kaMsola. Okhulumela amaphoyisa KwaZulu-Natal uConstable Thenjiswa Ngcobo uqinisekisile ukuthi khona isigameko lapho. Okhulumela amaphoyisa KwaZulu-Natal uConstable Thenjiswa Ngcobo uqinisekisile isigameko wathi ezintatha ngolesibili amaphoyisa aseCreighton abizele endaweni yesigameko lapho okuhlaselwe khona abantu ababili badutshulwa bashona khona endaweni yesigameko. Abantu basale beshaqekile ngaso lesigameko. Ngizofisa mina ukuze ukuphala kwakho ngalelo daba. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.